Ngani yazi ngiyakuthanda. Hawu, ngiyazi ntaba, kanti-ke nami ngiyakuthanda. Indaba sikhuluma nje kwenze njani? Hawu, sekuyiphutha yini ukuthi umuntu atshise komncane ukuthi uyamthanda? Cha, akusilo icala. Ukuthi awuvamisile nje ukuzona usho kanjalo. Kuba kabili kuba ukuthi khona into oyidingayo na noma khona into oyenzile. Hayi kanti akukho lutho nje ntama phela bese ngisho nje njengoba phela sisigela abazali. Sekumele ngikubheke kufanele ngenze sure ukuthi yonke into uyayithola nothando uyaluthola okudingayo nje. Aweshe nsizwa. Yaphila kodwa. Awu, Nkesheni. Yini kanti ngamhlawumbe ubona ususifa okukhiphayo yini? Wabe ususibuza kanje. Yabona wena mhlanga kuhlala lapha apha empama. Hey kodwa nawe vele. Ngikhuza ngalamancoka akho. Hayi. Hey kodwa ngeshembe kuyaphileka mfowethu. Hayi konke kuqondile. Hey madoda, bese ngizwile ngale ngane yalapha kwaXaba. KaXaba. Eh, Hayi phela mina iyodwa phela intokazi yaXaba engiyaziyo. Uxolile. Hey wena ungasho ukuphinde uxolile. Hayi. Eyiphi lo thena okhuluma ngayo ngoba mina ngiyazi. Ngiyekeni ngoxolile. Khona le enye efike kulo nyaka. Ibingahladla. Bathi igama lakho ubani? Eish. Ah, yabona ke. Hayi, Nkeshembe, Nkeshembe, Nkeshembe usuqalile ke manje. Qalile ke manje, Usuqalile. Ucosile, ucosile. UXolile wathatha udadewabo namanye amantombazane wathi akiwe emfuleni. Kodwa bathe basasendleleni, uqonde wabuka uXolisile ezwana namanye amantombazane, kwangamphatha kahle lokho. Kwazise phela ukuthi wayewumngani omkhulu kaXolile, kanti uXolile wayethandwa kakhulu esigodini. Ubesema esemtshela ukuthi akaqaphele udadewabo ngokuba uma ezoqhubeka ngalolu hlobo uzongase amthathele uvimba ngenxa yokuthi-ke angacishe amphuce lesi sicoco anaso sokuthandwa endaweni. UNtethi ube sephikisana nalokho ngoba bewubona ukuthi lo moya aza ngawo uqonde mubi ukuthi kujikelana iy'ngane zandawonye. Ubeke naye uXolile esevumelana naye uNtethi okwenza ukuthi aphatheke kabi ahambe uqonde. Uthe mayesekude kunabo wahleka kakhulu wamemeza igama likaVini. Ake sibone esiqephini esilandelayo kuzokwenzakalani. Tama, Yebo. cela uthathe imali lapho esikhwameni uhambe uyothenga idrink esitolo sehlise ukoma. Hawu, engathi uyazi ukuthi ngincane kanjani nelanga lithe bhe. Ewasho-ke ngikabe ukuthi kunentombazane efikile ngalapha. Hey, ivimba lonke lingayazi. Hayi bo, hayi bo, hey. Yadlala wena. Hayibo. Sengishilo. Awusuka yini madoda? Ashaya qhamuka. Awu. Hawu ntokazi. Ntokazi kodwa mina awu madoda. Mina bangibiza uvika-ke madoda. Insizwa yangala. Umjita udume yonke indawo yonke le. Kodwa intokazi yona igama ngathi. Hayi. Eqondi. Hayi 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 mbhemi kuba hayi hayi ngeke ukhona into engifuna emfindi ngiyakudinga nesihlangane manje. Awu la sicela ukuhlala khona emfuleni ngicela sihlangane khona mbhemi hayi kubi. Hayi shubi yabona le game hayi ngiyahlanya so ngeke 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 ngeke. Hayi bo hayi ayikho into enje phela la ngiyibona manje. Hayi hayi ngiyosangana ngizosangana. Hayi. Wazulazula njengathi ibhuni lamaplazi lilahlelwe iy'nkomo zalo mngane. Ngeke ukholwe emngane ungaze ufunga ukuthi usengoma ungeke. Kwenzekeni? Sengizochitha manje. Mengithi qa. Hayi ngicabangela ukuthi ngibone ba. Ubone bani? Ngibona uvimba nalo wakithi lo sengevese emoze ngathi ikati libona ubisi. He ngasho. Wathini? Kunjani namhlanje? Hey. Ngiyakutshela le ngane izokuphuca lesicoco ngasho. Hayi mhlawumbe kuyona into ozocabanga ushona. Hayi ayiyona into ucabanga mhlawumbe usazocabangisa kahle mhlawumbe ngokunye akona lokho sicabangayo thina. Hayi yona mana. Nami ngazibonela ngalawo wami. Ngiyakutshela. Hayi engathi uyayibaxa-ke manje. Hayi izocabangisa kahle hayi usuyayibaxa mngani ngeke engathi unehaba kwawena hayi. Eh ukuthi mina ngingalicebo ukuthi ke kungithele. Icebo lani manje lani icebo nani? Hayi hayi ngeke ngeke uthatha wasesikhuluma ngakasho angani masikhuluma umuntu oyedwa owakithi esine siyi-one hayi ngeke mngani ngeke Afune yabo masuhluzekile la engqondweni. Hayi manje ubuyele kumina hayi. Xolisa mntama. Cela uze lana kunodatshana engifisa selikhulume nje. Elimayelana nalophuthuma wakho emini Lopez ungcibele. Hhayi ingalapho mntama lishiyele kube yiphutha ukuthi nje bengidinwe ukuthi isoka laqonde belimshaya manje ngingaphuthuma ukubana ngiyomsiza-ke. Oh, kulungile. Maye Paul mayelana nani? Hhayi ukuthi ngike ngakubona nje mina ume novimba. Ngabe uyakushela yini? Hhayi phela kwazi phela. Hhayi akekho ongamthandi amantombazane la esigodini uvimba. Maye uthi uma uthi ayikho intombazane engamthandi la esigodini uyazibala nakulawo mantombazane. Eyi bo mina. Hhayi. Nanovimba into engahlangani nayo hhayi. Manje uyamthanda-ke? Okwamanje angikazi. Kodwa inhliziyo uma kuwukuthi iqoma ukumthanda ngeke ngize ngale ukumnika ithuba. Ithuba? Indaba kwenzenjani? Hhayi. Hhayi lutho nje. Bekumane nje ngiye. Sebuze ngathi ikati libona ubisi. He ngasho. Kodwa inhliziyo uma kuwukuthi iqoma ukumthanda. Sawubona kodwa nkosazana enhle. Njani kodwa? Hayi bo, kanti wena zingakuboni. Eyi umuntu udlala ukuzibholekela nje, wasezawafika-ke, eyi sezongihlalisa. Nkosi yami kodwa yazi ngizile la ngento eningi Nkosi yami yazi bese ngizobheka usisi wakho lo muhle. Lo usanda kufika nje Nkosi yami. Isibindi esingakusithatha buzo ufuna udadewethu kumina. Hayi awungiboni. Yazi awungiboni. Hawu Nkosi yami njengoba nje sengishilo kodwa uzongitshela noma ngezongitshela. Hayibo, Vi wazi kahle ukuthi la esigodini ayakho ungazi ukuthi imina ngakubona kuqala. Vi wazi kahle ngiyakuthanda. Manje ufuna ungibonisa nanomphakathi lo. Hayi, awungeke ungiboni kahle futhi lo ngeke kwenzeke ngisaphila. Ukubone lokho. Ayizikotha amanxeba ngoba mina inhliziyo yami ayileli kusisi wakho Nkosi yami. Hayi, soke sibone. Angeke ngisho njalo nje. Hayi soke sibone. Koqhuma nhlamvana ezinye ziyofeketha. Hayi bo ngabe uyangisongela yini? Hayi kana ngikusongeni ngiyakuthembisa. Hayi bo. Hawu, ubani-ke manje lo ngivala amehlo? Uma kuwena vimba congidedela. Wazi ngani kodwa ngimjolo omuhle ukuthi mina. Hawu, asidlala ngami wena. Iyona nto ohamba uyikhohlisa ngawo wonke amantombazane leyo. Phela ngizwile kuthiwa amantombazane alesi akufunisa imali. Hayi nokusho wena kodwa mina sasengikhuluma iqiniso ngavula icala mina ngawe. Hawu, icala lani manje? Angisamukele ngithanda ngayo. Angazi nami ukuthi ngingathini. Angisakwazi nanokuwabeka amagama sephele wona. Ngiyabona. Ngingasho-ke nje nami ukuthi nginesifo sakho. Ngiyathemba ukuthi nalokhu uzoyiphatha kahle inhliziyo yami. I heard your voice today through the window pane. My weary eyes lit up, but the room was just the same. Then all the memories started to flood. They grabbed me by the arm, left me in a fog. Just show me where to go from here. Boxes of regrets. I think I know where I belong, even when I don't know what's coming next. Fractured visions in the corners of my mind. They Kunjani? Cosikhalela amanzi. Cosikhalela amanzi. Sikhalela amanzi. Njani? Njani? Hey, awuyeka amanzi. Into esiyibona emfuleni. Hayi bo. Uvimba benoxolisile. Babo babili. Nithi kwenze njani? Hayi bo bayadlala mana. Bataputapuzana. Hayi bo emfuleni. Okay. Mhlawumbe akusiyona lento ecabanga mhle. Ngihambele. Cela ungihambele wena le khaya yabona nje hamba. Ngihambele. Cela ungihambele. Ngihambele. Wena woza khona untombi. Hamba wena. Hamba. Hamba. Imacho mina. Yazi njani? Pholisa umoya. Sombuza. Uma wena mina nguphosa. Kumele simbuze uxolisile ukuthi ngabe iqiniso yini bathandana nini belobuvimba. Bebethandana. Sobeke sesisebenzisa kunalo vele iqhinga. Ngini ngongifuna manje mesebenzisa namhlanje nto Ngimfihlelile umama umfundisi. Nginalo iqhinga mina. Uthi sho sho. Hayi khululeka wena. Mama. Hayi kuyazi bese sobabili ke sibe simlinde ngoba manje ukuze soyenza into siqede nje manje khona. Ya, hayi simlinde. Sifuna ukubona kahle. Angazihleli ingane. Umuzi ubuya phela ngidinga lapha ukuthi aqede nje. Nindazifika iy'ndaba njengoba nihleli nobabili. Eyi baphela abantu nini. Uphuma phi ke wena usuzusibuza kanjani? Esesibuza kanjani? Solo ehambe ekuseni. So okusile nje ngimbona ekhaya. Unothayifini. Ushiya uthayifini wakhe phela uzomoshela izitsha amphekela ngeke uyazi ukuthi phela wena unomuntu amenzela yonke into. Hawu mina ngiphuma kumngane wami uSamke lapha ngakomkhulu kade siyofunda. Nangenhlabathi ekhanda. Hawu. Hey. Hayi, hayi. Hayi washo ke ntombi, hayi nakudla kwakho lapha phezulu kwetafula ngoba vele ujwayele ukufika sowenzele yonke into. Hey, Ngithi uyafika. nothayifina wena. Naku lapha ukudla. Hambodla. Inja. Awuyeke le ngane. Kanti usisi lo walapha ya wayethini? Hayi bona shiya leya lapha ngijahe leya lokuthi adle la phela ngangikhathele kwami le ndaba yakhe. Kunjalo ukuthatha amadoda abantu. Uyabona kunjani? Kunjalo-ke ukuthatha amadoda abantu. Awu ngiyaxolisa mntakamama kumele ngikwenze lokho kunje nje kodwa ngenxa yakho. Ngeke, ngeke wena lo. Ngeke. Hayi bengafanele kube njena. Ngeke, ngeke. Asambe. Asambe. Ngeke.